Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenzo TV. It's the World Cup qualifiers. Bafana 0, Zimbabwe 0. I'm joined by Uphelelani. Sanibonani bakukela bamafans wethu emakhaya. Yeah. Football, three things. Executive level, Yeah. managerial level, Yeah. operational level. Yeah. We are lacking kulezi zindawo zontathu. Sicela ukuthi stand up all of us. National team akulona iqembu lomuntu. Yeah. National team. Yeah. Funa ukuthi umuntu menze iphutha ashesha akhuza ukuthi national team lona iCosta. Yeah. Yabona lapha kuLesotho. How can you chance uTibogo Mokoena wazi kahle kamhlophe ukuthi sidlala neLesotho? Awundo. Ithi usabani kuLesotho mo chance uTibogo Mokoena? Awundo. Saphuca 3 point. Eish. Ukuthi lapha ku PSL no SAFA they lack communication kakhulu. Yabashaya the communication. Iligi ime on Sunday ukudlala, Friday bafana iyadlala. Postpone that calling knockout competition. And then focus on national team ngoba yabona iZimbabwe igame beyidlala namhlanje ibizos frustrate kahle kahle. Yeah. Tina we needed this game as much as we can. Yeah. So silahlile le game le. So ikhalela futhi le game la next week. Eish. Another thing futhi esishayayo. Abadlali badlalile namhlanje bebe enjoy kakhulu le game beze ukuthi bafuna iwin ngenkani kanti ifootball ayihamba kanjalo kwesisikhathi if ufuna iwin ngenkani lo ongayifuni win uvetana paka ibhasi lapha njengeZimbabwe iZimbabwe ivetana yapaka ibhasi lapha emuva thina silos attack salo sikhathala saphelelwa amandla yaze yaphela igame ukuthi same thing na Rwanda ukuthi I'm disappointed ngetenze uMbokazi ngoba is a quality center back for now kusho ukuthi manje njobe ngeke egamini elandelekayo uzodlala nobani lenti center back Slimele nakhona kuRwanda futhi singacisha singakulento sikadlali ngisho lama playoff la Eish. ukuthi i-national team asihlonipheni national team Yabo. yebo Eish. Askies.